Hi there, Sanmurali Mulweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tarun Sembo, iphathi sabo memorial service. Now, makhumalo semoshelani iphathi yamsele guys. Hayi asikhulumeni. Ngicela ungayithatha serious le video kodwa mawufuna ukuthatha serious wena osasiza into efana enhlizweni yakho ube serious isho ngikusendele location ukuthi ngikuphi sizoxoxa nawe ubusinobuso wena ke. We guys, niyakhumbula uMangwabe noMacele behleba ngoMakhumalo ukuthi unobu celebrity mentality, unobu Queen Bee. Sibonile ubu Queen Bee bukaMakhumalo we guys. uMakhumalo iphatha yamseleko. Umseleko uhleli lapha yana yedwa uyadabukisa. Asisaliboni ikhekhe lephansi kuwusizi nje awu bakithi angiyazi mina lento ukuthi yindaba thina bethe asibuke memorial service qhamukiyane uMakhumalo uMakhumalo uqhamuka ngathi uye kwi-event yo Antisoresore angisebenza ukuthi uMakhumalo umngane Antisoresore wakwi RSOD yabo nje lobo bukhazikhazi uze lapha ya kule memorial service ababeshuthela uMzansi Music nobaba uMsireko. uMakhumalo useswenke. uMakhumalo uswenkelane ngathi iphathe yakhe. We guys, ube muhle uMakhumalo begqoke kahle kahle le video ngiyenzele leyo kodwa nje bengifuna ukuthi ngiyenze ngochuku. Ube muhle uMakhumalo ingubo yakhe yabo mayehamba. Hawu. Sisikhathi lephathe kaba. Makufika futhi uMakhumalo uyabo yena ke efika phela esawalker siyabona uMakhumalo uMakheyi brand niyazi ukuthi indaba uMakhumalo ethule kakhulu kule season umandla kwi-brand uMakhumalo zobe ngimchazele lokho hayi manje Makhumalo kwafika ke wazohlala phansi wahlala ke lapho uMakhumalo useqala indaba engekho ke manje ngisesizwe ngayo ukuthi kwenzakaleni useqala indaba engekho siphela mawumenyiwe uzwa ngalomuntu omenyiwe ukuthi uzohla uMakhumalo uyababona abazali bakhe ukuthi bahleliphi nempilo uhleliphi nesisi wakhe uhleliphi ilelo ke tafula kufanele ukuthi ahlale kulona ngoba lapha yana ocele bebehleli nocele oyeni behle amatafula benjalo wavele wahlala yedwa sabona kahle ukuthi kahle iphathe kaMakhumalo sekushoda nje ukuthi bemnika imic asho ukuthi ngiyabonga ukuthi nize ephathini yami ngiyabonga kakhulu no sister wife bakhona ngiyabonga umndeni wasekhaya yabo asukume nespeech sakhe because into abayenza kumseleko kodwa ke bathe bekokwe TV iphathi bona babenayo ayikho into eserious engizonitshela wena bengizonitshela ukuthi uMakhumalo besonkele guys wemuhle ingubo yakhe hawu cha uMakhumalo usile kodwa kugqoka ublack lapha yana novela hayibo noma nomacelo bengagqokanga ublack yindaba umamkhulu waseSiphaka nomamkhulu waseMzumbe bafike ke bona nokuthi bazoba nento yabo bashaya ingubo zabe ezihlukile kodwa nje iphathi bese kungathi kaMakhumalo because umseleko ubebanjwe usizi olubi guys bekungekuhle enhlobo ube nosizi umseleko kodwa uMakhumalo wangena ngesmile wajika lapha uMakhumalo angabe sacula sekucula amaculo kanti eMzumbe kwenzakalani guys mina ngathi ke enye into uma sekwenziwe imicimbi yamanye amakhosikazi uMakhumalo ezobe ekhona loyo nkosikazi lo enze sure ukuthi uyayibona ingubo ezogqoka uMakhumalo uze uMakhumalo engafika emcimbini womunye kuthiwe hawu nangu umnikazi womcimbi niyibone lento iyabhimba kuthola ukuthi lo ongasiwona umcimbi owakhe useswenke udlula umnikazi womcimbi ikuyenzeke ke leyo nto kodwa ke akukho kutheni guys ngimani guys ngixela isigaxo sendaba ade ngineflu nina kodwa kusiphela bengiright ngikwazi ukusebenza ngineflu enzima kabi manje ivoice yami ibuyile sengathi ngarecord audio noma nje ngingasazi ukuthi ngithini kodwa uMakhumalo beyimuhle uMakhumalo iphathi bekuyakhe mina ngibona sithi ngoba uMakhumalo obenasi smile noma naye uMakhumalo ubedla ichapesini hayi ngimbona uMangwabe onalezo izitayela uMakhumalo usmilile uMakhumalo usmilile futhi yena kwaba nje naloko ukuthi awukwangena umuntu ebenimlindile yini uQueen Bee
Angithi oQueen B babili, khona lo waphesheya khona lo wethu. Naye lo wethu kuthiwa unaleyo mentality yokuthi makufike yena cace. Kodwa mina ngiyabathanda-ke bobabili. NoMakhumalo naye uQueen B bakhe ngiyabuthanda. Into kodwa engeke ngize ngiyenze ukuba bias mase kufika la ey'ndabeni zabo namakhosikazi akaMzungu. Leyo khohlwa-ke, khohlwa nje. Hawu, khohlwa-ke kuleyo ndawo. Ningaze nixabane ngoba niyashesha ukuxabana. Niwubonile umsonto kaMakhumalo. UMakhumalo useyilungisile-ke ku-social media indaba yokuthi ufike ngasibani isikhathi. Uyilungisile ku-social media. Uma ungayitholanga uzobe ngikuchazele. Bye.